Yebo kunjani? If wangulala ngengane zabantu. One day. Amen. One day. One day. Uzobona manje zathi. Ngabona nta. Uzobona manje zathi. Amen. Uzobona manje zathi. Namhlanje uzolapha ngayo. Ngoba uyahlangana noJesu. Awasibona isiphetho. Kodwa iBhayibheli liyakutshela ukuthi indlela ahamba ngayo emiyayinhle emehlweni akhe. Kodwa isiphetho indlela zokufa. Kunjalo. Yebo kunjalo. Namhlanje awubona. Yebo kunjalo. Kodwa manje sathi ngiyabona kancane. Amen. Uzoba ukhula nje kancane. Namhlanje uyazinto yakini. Yebo kunjalo. Ushaya iqhephe ngane. Ufisa amathango ufuna abafana. Unamadoda akho konjalo. Athengela yonke into. Uyakutshela. One day uzobona ama-results. Badala kuJesu. Ezokhipha lempandla febe. Awutshontshe ngayo uSathane. Konke kuJesu. Jesus. Baba khona insuku esizakwazi ukuthi. Amen. Namhlanje bafikile la. Jesus. Penduka mzalwane. It's iBhayibheli Mshumayeli chapter 12. Amen. Verse 1 sesikhuleka. Amen. Ulalela. Amen. Lalela la. Amen. Lalela la. Amen. Uzothini uNkulunkulu. Mshumayeli chapter 12 verse 2. Verse 1. Futhi khumbula umntana wakho emhleni yobusha bakho. Zingakafiki izinsuku ezimbi. Ingakasondeli iminyaka. Osho ngayo ukuthi angithokoze ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngikhalela umntana wakho. Emsheba umhlabakho. Yebo kunjalo. Usakwazi uhamba. Usakwazi ukuphila. Khumbula umntana wakho. Zingakafiki izinsuku ezimbi. Yebo kunjalo. Jesus. Jesus. Ingakasondeli iminyaka. Uthokoze ngayo. Amen. Kuma yonyeza nomnyaka. Amen. Yabafika bonke abantu emhlabeni. Amen. Namhlanje phenduka. Amen. Woza kuJesu. Amen. Ngoba lezo nsuku siyeza. Amen. Emhlabeni wahlala wazibona. Yebo kunjalo. Kodwa siyeza lezo nsuku. Yebo kunjalo. Abanye sibafikile lezo nsuku namhlanje. Yebo kunjalo. Abanye sebeqalile vele. Yebo kunjalo. Bagula bahamba nokugula emzimbeni yabo. Yebo kunjalo. Thina namhlanje banoshukela. Yebo kunjalo. Ngoba bethe besakhula. Yebo kunjalo. Ngokufuna ukuzinikela kuJesu. Yebo kunjalo. Bedla izono. Namhlanje sebeyafuna. Yebo kunjalo. Namhlanje sebeyafuna. Sebeyafuna. Yebo kunjalo. Ngoba batshela. Khumbula umntana wakho emhleni yobusha bakho. Ngoba lezinto uziyeza ezimbi. Jesus. Iyazi iminyaka embi. Jesus. Othi uthokoze ngayo. Amen. Namhlanje phenduka. Amen. Sibeka ukufuna impilo yakho. Amen. Funa nawuphenduke. Amen. Uzinikele kuJesu. Jesus. Phenduka ngoba ziyeza lezi zinsuku. Amen. Sibaficile abanye. Amen. Banezifo emzimbeni yabo. Amen. Amen. Uthambe khula. Bebeke njalo. Kodwa namhlanje nawe uJesu uyakuthanda. Nawe uJesu uyakuthanda namhlanje phenduka. Amen. Impilo ephila wahlala igama likaJesu. Amen. Isiphetho sawukufa. Amen. Kodwa mawuza kuJesu uyakuthanda bafuna yonatha sesikhuleka. Phenduka namhlanje uza kuJesu uyakuthanda. Penduka mzalwane. Ukhulazekile namhlanje uzokhipha uJesu ebedragsini. Penduka mzalwane. Uzokhipha etshwaleni uJesu. Penduka mzalwane. Ngomsana utshontshile. Penduka mzalwane. Uzokhipha esebeni. Penduka mzalwane. Hamba ujwayelana. Penduka mzalwane. Ungashadanga. Yebo kunjalo. Uzokusiza uJesu. Yebo kunjalo. Akekho moya. Yebo kunjalo. Only Jesus. Amen. Repent today. Come to the Lord. Come to the Lord Jesus Christ. Uyakuthanda. Akafuni olayo. Uzambalekela kuze kube nini uNkulunkulu. Wena umkhonzi uJesu. Uhlalela wena ulibele ukunaka impilo yakho.
uyakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga uzohamba nomhlaba. Njengokunjalo. Uzwa kanjani uNkulunkulu abangamkhozi na? Njengokunjalo. Usaphila nomhlaba. Njengokunjalo. Sesiyakhuleka. Amen. Nathi ithuba elihle lokwazana noJesu. Jesus was nothing. Amen. Sesiyakhuleka. Nathi ithuba elihle namhlanje in the name of Jesus. Ekameni laJesu. Jesu Kristu ke more. Hallelujah. Ngitsukile na. Uyathanda uJesu. Amen. Repent today. Ngizalwa. Come to Jesus. Ngizalwa. Sesiyakhuleka. Sesiyakhuleka. Ekameni likaJesu. Nathi ithuba elihle la uphendule. Phenduka mzalwane. Wazana noJesu. Phenduka mzalwane. Owakufelayo. Phenduka mzalwane. noJesu wachithela igazi Phenduka mzalwane. ngenxa yezono zethu. Phenduka mzalwane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Manje wayenza kanje. Nangu Jesu. Sesiyokhuleka egameni likaJesu. Asizokhuleka manje bonke abantu abese kuJesu sikhuleka. Yani ithuba elihle lathi nawuphendula. Kanti ithuba elihle sesikhuleka egameni likaJesu. Give your life to Jesus izokhuluma. Ngoba lempilo ephila nawe sayithandi. Ukhulazekile. Usiyenza impilo yesono ngasathandi. Yazi maze kuJesu. Uzobe sekukhulula. Uzobe sekukhulula noJesu. Amen. Ngoba wakufela nawe. Amen. Ufundo lakho. Thank you Jesus. Sesiyakhuleka. Ngiza kuJesu. Zesone ngizono uza. Yebo siyeza ngitamume. Talo ngitamune. Manje sesenjesu. Sesiyakhuleka. Sesiyakhuleka. Ngiyacela lapho khona. Noma kuphi amkela uJesu namhlanje. Iqala impilo yakhe ikhululeke kube right noJesu. Iqala impilo yakhe iphumelele iye phambili. Phenduka mzalwane. Akile kuphila phakathi noJesu. Baba ngonaJesu anaphila phakathi. Yakugcina seyisono ungakhona ukuphuma. Yakuhamba ufuna umshado ungayitholi. Wena nabafana bekuyaqaza. Bakulahle. Phendula namhlanje ikhekhe lakho. Wabulalwa. Yebo kunjalo. Wabuthi uJesu uphela sokusiza efebeni. Yebo kunjalo. Ngoba ufebe uyabulala nama-HIV namhlanje uyagula. Yebo kunjalo. Uphila ngamaphilisi ubuJesu akekho empilweni yakho. Yebo kunjalo. Woza kuJesu. NakuJesu Kristu Ufebe abusizi buyabulala. wangibona ufike. Utshwala buyabulala. Wangibona Amagrasi abulala. Wangibona Ungalalela abazali ngani ingane ehlaza. lambazaki. Selugijima emgwaqeni ingaziphi uyavu emgwaqeni. Ngibona idrama. Ingalalela abazali. Uyazama ufuna amadoda. Batana nebani. Wabona nje umfana esithathe ngapho usho ingubo yakho ushaye encane. Ubuye futhi esitoro. Yebo Usheka. Yebo kunjalo. Usheka intenga yakho manje ayithathe. Wasa uJesu uzokusiza. Bazoqeda bafana ntombazane. Baphuputhe. Batofetsa. Bashitshane ngawe. Batofetsa mwanesu. Uzoshitsheza ingubo. Batofetsa mwanesu. NakuJesu. NakuJesu Kristu. Sesiyakhuleka ke manje egameni likaJesu. You will rest. Siyacela usho nomkhuleko emva kwami uJesu amasekusiza. Amen. Kana uthi lapho khona yamukela uJesu namhlanje azokusiza. Olunkothi ngamoka. Uyazi uNkulunkulu Tate muri mwatsiba. ukuthi awunamandla Wayidawuna matla. okuqolisene. Wakubita sono. Uyena kuphela zonika amandla uJesu. Tata amokala Jesu. Amokala Jesu. Lempilo ongene kuyo ungene nawe ungazi. Utelo sa. Asakwazi uphuma namhlanje nawe uJesu azokusiza. Akukho maka Jesu ke.
uzokusiza uJesu. O tla go thusa ntate mo mopholosi wa. Oh haleluya. Amen. Sesiyakhuleka. A re rapeleng. Ngiyacela lapho khona O leng teng. usho nomkhuleko emva kwami. Ke tlo prayer ena after. Ethi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. namhlanje Namhlanje ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi inkosi ukuthi uyinkosi. ngiyakholwa enhliziyweni yami Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wavusa Nkosi Jesu wavusa uNkosi uJesu kwabafileyo. kwabafileyo. Ngibikela kuwe Jesu, Sizinikela kuwe Jesu. ngene enhliziyweni yami ube uNkulunkulu wami, ngibe ngumntwana wakho. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi uJesu ungithule ungithule wonke umthwalo wezono wonke umthwalo wezono ongisindayo. ongisindayo. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi uJesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yami. ungikhulule Eqalekisweni nasemaphathini. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi uJesu ungiphe amandla ungiphe amandla okunqoba isono. okunqoba isono. Ngenze ngibe libumba Ngenze ngibe libumba esandleni sakho, esandleni sakho. ngibe yilokho abakufele esiphambanweni. Ngibe lomfelo esiphambanweni. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga. Amen. Amen. Unkulunkulu ngibusisa kakhulu nje nomkhulu, sengiyakhulekela-ke manje. Sankulekela baba. Wamukela amandla Nkosi uJesu, impela yakho ishitshe namhlanje. Ayitshintshe mzalwane. Sesiyakhuleka. Asikhulekele. Baba egameni laJesu siyakhuleka namanje nabantwana abantu bakhulekile. Ngibazule abafana bakhuleka Nkosi, mathumela impilo yakho. Awehle shisa umsebenzi wasathana empilweni zabo. Bakhulule Jesu. Qayisa umoya makudimoni, imoya omnyama hlakaze phezu kwempilo yabo, imoya amathakathi yayiphuphisa empilweni yabo nasemakhaya abo. Ngegama laJesu, ngegama linamandla, ngibanikela esandleni sakho Nkosi. Kuthiwa wonke umuntu okwamkelile ngonika amandla, babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bafaka amandla akho Nkosi, babe ngabantwana bakho Nkosi. Khipha lempilo kafana sasana empilweni yabo, ebulala impilo zabo. Ufake impilo yakho Nkosi, noma bakuthande benze yakho intando. Ngegama laJesu, bonke abagulayo qayisa umoya amathimoni okugula. Ngegama laJesu, yayiphuphisa nehlakaza. In the mighty name of Jesus, baphilise, bakhulule emandleni kaSathane. Bonke abathathi bale ndawo abaphiphiza bayakhulula umoya amathakathi, yaphuphisa bonke abathakathi. Ngegama laJesu, sivala imisebenzi yabo, eqalisa abantu bendawo. Ngegama laJesu, awehluza qothu. In the mighty name of Jesus, sibanikela kuwe Nkosi, babusise Nkosi engene nasephumele ukuze umsebenzi izandla zabo babuyele Nkosi mina qofuthayo. Wenza izwi lakho libe sibane endaweni zawo. Bakhulule Nkosi amandleni kaSathane, basevula impilo yabo Nkosi, base bagcwalisa Nkosi ngamandla akho. Ngiyabaqoba abafutha kamoya ingcwele babekhona. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 uJesu ambusise So Christ take more. egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen.